Namukela Khansani TV igama mkhulukazi Mulo. Mamusha i-channel sicela subscribe. Iclassify ilande sikwazi ukusiza isizwe. Nganza amathongo. Ngike ngakhuluma la ngesimo somlozi. Ngakhuluma nesimo salaba. AbanalamaBhayi laba, ababovu. Uyazi sinabantu la bahlala emasayilom, abahlala endaweni zokuhlanya kanti bahlushwa abantu abadala. Uyazi usuku unenhlanhla idlozi mangakaze likufake engozini uthozi la uyakhona inkinga iqale kudebela abantu igcine ngawe. Usuku unenhlanhla mangalahlekelwa yona yonke into. Usuku unenhlanhla futhi ayile ndaba le. Usuku unenhlanhla mabe ngakuphonzi nasejele unganuthi ungene kanjani. Ungajahwanga ngebhamu ungazwenzeni. Usuku unenhlanhla mangahaqi ngovala idlozi ngathi awukwazi nokuhlala noma ilaphi. Udla ukhona ngathi khona uzongibulala ngazi ngenzeni. Uthi ulele wedwa uvuye ebusuku ujulukile umanzi. Uyazi abantu abadala indlela abajule ngayo bangasisa yona yonke into kuwena. Benze noma yini ukuthi wenze into obizwele yona. Uyazi mangithinta isimo sabalozi njengoba phela manje bekhuluma endlebeni ngamakhwela uza amakhwela akhe ayashisa ayaluma ayaqhuma enza yonke into. Leyo dlozi lelo linamandla. Ekubeni namandla ngale ndlela esimangaliso nawe liphatha kanzima mawukuthi manje sekufika isikhathi awunaki. Lezi zinto engizibalile zonke zenzekile kumkhulu. Akukho ongazange kwenze kumina lokubalile. Bakuhlamuka abantu kuphele yonke into. Futhi nasethandweni noxabana noshaya nizenilumane. Hayibo noshaya nizenilumane Nkosi yami. Lo wenza noma yini lokuhlukanisa ngisho noma makoti noma nomuntu onaye ukulikubheke. Futhi unenhlanhla mawukuthi niyahlukana nemoya kahle ngoba amadlozi anamkhuthe lokhu yave kufo yedwa okungcono. Uma ukuthi abahlukani ngoba kwenze into yethu. Uyabona umlozi ngathi mina wawufika kumina bethi vuka uhambe ezibeni. Bengikhombisa lapha ephuphweni noma kwisibonakaliso iphuma inkamba phansi incane ingaqa emhlombe. Iyaphuma kwesibili kwesithathu kwesine lokhu ikhula kwesi8 esinkulu endlela esimangaliso ingisindi sikhusha phansi. Bama ngaphumula manje ungayi kwenza sikutshela kona. Ngeke kube kuhle. Ngezwe futhi into ezokwenza manje bazongikhipha bona ngenkani ngeke ngibuye. Whether ngiyasleepwalker whether bangikhipha ngendlela bangikhipha ngayo kodwa ngeke ngisabuya mangabalaleli manje. Uyangizwa? Ngoba basusebenza ngolaka ngangithi bangakubulala nokubulala umlozi uyabulala banganikhohlisi. Uyabulala. Bazi ngithi umoya prophet umoya ingcwele. Uma umoya ingcwele uNkulunkulu azangasho nithi naye I kill and I make alive. I the Lord do all these things. Uyabulala umnono umlozi. Mawungezwa ama instructions. Hayi umkhulu agcina evukile ngithi mina angihambe ngoba ngase ngikulindele ukufa. Ngase ngilindele ukuthi ngife ngaleso sikhathi. Ngoba bese ngiphuce yonke into. Umndeni awunginakile. Awunasikhathi sami. Yonke into yimbi. Konakele. Imini engafuna ukuhlala nabantu. Makhama umuntu esene hayi ngisayobheka umkhulukazi Mulo. Ngimuze memeze sangweni ngithi hayi ithina ngikho. Ngase ngacesha phansi kwetshe. Bakwenza ungafuna ukuhlala nabantu noma abantu bangakufuni wena. Uhlala ovalweni. Amakhosi lawo. Vele inkosi ihlala yodwa esigqikini sayo lapha ebukhosini. Ngavuka ngo2 ekseni. Ngabuka impilo ngamina okay mangahambi manje yini ifanele yenzeke. Abanye banake uyazi nginabantu la sifike sithelwazi woza. Sila ehlathini sila entabeni umuntu angezi. Noba mningi ingubo angayithengi angayibiya angayigqoki ashawe imoto. Bakuvala amehlo. Bakufaka ikhense emgogodla. Phatha amazinzo akhiphe wonke ungezwe. Ngoba phefo wazi mase abalozi khona yonke le moya umnguni. Indiki likhona lapho umndawo khona lapho khona nethu khona konke lapho phakathi banikhohlisa. Nenyanga zikhona ubunyanga abahamba nalaba bentaba abafishane bentaba labafundisa inyanga imithi babaphakathi. Engakho namandla kangaka. Ngase ngilinde ukuthi hayi angifeke ongcono.
ngama ngilala nande liphupho awu nasi sibonaliso manje sekuyisixwayiso ukuthi sekushubile nelizwe seliyashintsha ngahamba abantu abaziziba sesidotha hayi kuyindawo yokudlala imina lo ngo2 ngiyaphuzela namabhayi futhi kunomoya ngaleyo langa kwangathi uqina kakhulu mangiqhamuka ngedwa ngama ngoshona phansi ezibeni ngafela ecupheleni ngakhangeza ngendlela bangikhombise ngoba bathi ungaziqondanisi izandla shishenxanisi khona ezophuma la ngaleso sikhathi ngase ngikufela ukuthi ngase ngilinde ukuthi ngife ngoba ngangishabula ngithi hayi abantu abadala kulungileke uma ukuthi ene beningilindele bengilizela ukuthi ngife ngizoba umnikelo anginawo amandla ukuthi ngikuvike lokho ngamukela yonke into ezokwenzeka yebo ngiyasondela nje nginyembezi emahlweni angazi lo moya ongibizayo uthi angize la ngiyeza angazi uzophumani la angazi noma isipoki angazi noma utikolosho ngilandela ilizwi sengifikile ngayo manje uzophuma uqhamu la ngoba phela ngigcina inkulu lenyoka le mayiphuma la izongidonsela phakathi ngenkani ngizophuma yini la emanzini mase ngiyibona ikhanda ngizobaleka yini mangibaleka akukona la izongibulala khona yini ngathi hayi ngeke noma kuthiwani ngizoma ngoba sengilinde ukuthi ngincame bangibulala ongcono ngoba banginike banomkhuba bakunike amandla abantu abadala bekwazi ukuthi uyigwala naye mhlambe nenhlanhla mina ngiyigwala mina ngiyanqena amanzi ngincike kakhulu abantu abadala ngiyanqena izinto zabantu abadala ngiyigwala gwa mase bekuthemba ngento enkulu ngiyayisaba into engayiboni ngamehlo hayi ngiyayisaba into engayiboni ngamehlo kodwa ngami mina ayikho inkinga sudden death sudden glory ayikho inkinga angisondela ngasondela ngasho laba ke ngangishilo angaphethe nje nempepho ngathi sengifikile ngithe ngizolanda impande nyisele la ngithunywe inyanga sekhaya ngithunywa abakomalume ngethozane nebakababa elingithumile akaphume lo ngimlindile ngibona kade sengilindile ngakhangeza ngathi mevela lama ukuthi ngiyabaleka ngizobambeleka ngedindi ongcono mase ngihudwa ngobambeleka ngedindi nceme kusopuka idindi hayi ngobambeleka ngedindi engingene ngenkani ngibamba ngenkani engifaya izibeni hey uyinkinga yabo belaphi awu hey ngathi ngizobambeleka ngedindi vele ngilapha yafaya ngikhangeza obhozi sebabambeleke kanje edindi ngoba manje faya ngikhangeza ngithi ngeke ngibambeleke ngedini ngithi sengikhangezile ngoba ngazi befuna ngikhangeze ukuthi ngingabi na balance la angithembi lutho phela angithembi lutho yeah hayi ngikhangeze dololo ngiphinde ngithi sengifikile ngizolanda impande ekhaya ziveze sengila ngikhuluma inyembezi ziyehla angani mase ngiyichamele ngoba ngisaba kakhulu ngisezwa lutho kodwa ngeze ziyedla inyembezi ukuthi kungani mina feke kube nje ngezwe ingalisinda le lithiwa ngisho ngiqala ngeze ihlombe lisinda ngezwe ikhanda banda amadlebe kwangase ngidakiwe ke manje savuma ukuthi ngisukuma ngalo la ngikhumbula kahle ngoba ugogo wamkhulushezi wathi ngeke ngizohamba nawe ngihambe nagogo sale kude emotweni kuzonakala amakhosi anomkhubuso akuhambise wedwa wamale kude wazi usale emotweni kodwa ngalo langa waphuma emotweni wamela kude uthi ngakubuka mntanami ngathi hayi wayisono ngathi noma kuthi uyahamba kodwa bangayenza nabantu abadala lento ngoba naye ngambona ngoba sengibuka ngidakiwe ngazi nokuhamba ngihamba nje ngekho right hawu gogo la uzongihlangabeza ongilekelela wabe ngingavuma ukuthi ngeke uhambe kodwa mntanami ngathi angime kude kodwa ngawahlonipha amakhosi mase ufike ekhaya ke Thongo umlozi yebo uzofike phela ungenise njengomuntu ongasathi uyolanda umuntu engekho kodwa mase ufike ekhaya nansi inkinga manje sengiyalala phela 2-3 weeks hayi nansi lekamba phansi iphuma phansi ombhede nansi iphuma phansi kwephilo nansi iphuma phansi kwamahlombe kokugcina ngalala ngabona kunyuka ehlaza edlozi mangibheka phezulu ngithi nansi umthwalo ingaka inolaka yehla shona phansi mayishona phansi iza la kumina ngisekho embedeni sekukhona umuntu engimlaphayo la simbamba ngehlombe lemphakamisa manje yadikela phezulu komkhulushezi nezingane
yabagoqa nje ayibalimaze nje yabuka mina bathi ngesisakhuluma angazi bezwa ngesisakhuluma ukuthini ngavuka vele ngiphila ngovalo manje sekufike nginwa ikhanda ngiqale ngibheke umuntu ngeza njani kwafanye ngibe khona ukhambe engidlayo ngabona ukuthi angeke ngilinde bona umnoni uyazilungiselela ngoba bafika bathi awulinde thina ngalinda bafika bangitshela sidinga lokhu nalokhu ufaka ngembuzi noma unika imbuzi njengoba sebenolaka manje sebadlile baningi labantu phakathi phela kwabalozi baningi kwafike ngibalungiselele ngembuzi into yabo bashefa usilungiselele kanje ngembuzi manje uzohamba kwezibeni ke wena naleyo mbuzi ngenza umzekelo uyabe ezibeni naleyo mbuzi uyabikela usuthi uzobalanda khona umcimbi ozowenza ukhumbule nje beza nesikhwama umbuzo manje uhlambulula kanjani ngoba ufuna use nema subuya usufaka lembuzi ekhaya usuhlaba lembuzi uyayihlaba manje phela 3 weeks usuyashona sefaya manje ugeza isikhwama ngiyangizwa thonga makuza kwabalozi fa ubalinde bazenzela izinto zabo ukwenze labakutshela khona umlozi umnono nganzedlozi ithonge liclean kodwa liyabulala mawungezwa lo lake lisolinawo liba nolake linjalo kwizitha zakho angazi inkosi yami uthi indaba besithemba ngemoya nemandla kanje kodwa ke ngingabalinda bangikhombisa leyo mbuzi bangikhombisa fanele ngibike kanjani ngeke ngisaxoxa okunye nokuthola ebhukwini leli abangavumeli ukuthi ngilikhiphe kuningi ngikhiphele nini kubanzima uma ungaziphethe utshakadule uthi uzobhala ibhuku uthi ulibe emsamba bebathule ungazi noma usukhuluma kakhulu nikulona hayi kwande nganze ethonga makhosi amakhulu